bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Sanibonani bafethu, ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kezwe. Mina nguphezeko uNtuthu Khumalo bathi la sibona amagumade. Mhlawumbe mangabe usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungabusakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu. So sikhona njalo esinithathe sinibeke lapha endabeni ehamba phambili. Ngiyazi abantu abaningi bazibuza baziphendula ukuthi kungani uGeh umfowangcobo azaqhamuke nesu lokuthatha isixazululo esibhlungu kanjena laphana ukuzwisa ubuhlungu kwenye yamaciko laphana ehlele ifestival okanye intomezelo lomcimbi laphana eGugu Dlamini Park kumthandeni umfowamaqele owaziwa kakhulu ngele igcome lesha laphana. Igcome lesha olihlele laphana umcimbi ukwamukela laphana ukubuya kwalo laphana kwelinye lwamazwe angaphandle e-UK e-United Kingdom lapho kade lojabulisa khona abantu esazi ukuthi ugcome lesha inyoni insizwa laphana ingazwene nabahleli bemcimbi bempucuzeko kanjalo futhi nomhlelo emcimbi umbuso wamaciko laphana ukuxolana umfowamcineka kanjalo futhi noGeh umfowangcobo. Enye insizwa nje uthibela umfowampunguse kwayicacisa le ndaba ukuthi kungani mhlamba labahleli bemcimbi bathatha isinqumo esibi kanjena ukudicela phansi umcimbi weGcokama lesha laphana. Ifike yabhala ekhasini ku Facebook yathi lona wayikhokhela abaculethi bangaye emabhida akaze kushiya ukuthi ubulala umculo kwathi insizwa uphushushundo wenkani. Lokhu ubephazamisa umcimbi ebhabaza engebhano ehleka namncoma nathi insizwa uma sezikhala kuye senithi uyafa umculo kade enzo live ethuka bonke abantu manje sekubuhlungu ngeke udelele bese uzikhelela wena uswazi ufuna ukushawa ngalo. Never wasethi inkosi kaMaskandi yake yaphazamisa umcimbi kabani ngoba nisho nje ngisho arena ukhuzana kaza ethi vu indoda ivona ekutshalele lapha. Lo mfana niyamtotosa kuninedelela manje useyadabukisa usoyodatshikela labangani bakhe usho kanjalo. Uthibela usokhumbula ukuthi kulo mcimbi ingoma kaZelonke igcokama lesha laphana ladlula laphana ngebhanoyi laphazamisa umcimbi ohlele abahleli bemcimbi bempucuzeko kanjalo laphana nombuso wamaciko ukuxolana umcineka kanjalo futhi noGeh umfowangcobo. Nenye futhi eyamavideo asabela laphana ku live bathi umthandeni uhujwa uxolana umcineka kanjalo noGeh ngebhamu laphana ngenkathi eyodlala workshop laphana nemcimbi nje igcwalisa amabhida. Umthandeni wahlelwa kumcimbi ukuthi abantu abahambe bayobuka imoto ezama ukuthi abambe abalandeli bakhe laphana ukuthi bangayi emcimbini wegcwalisa amabhida kuba khona into abazoyikhipha busy ngayo laphana. Ziningi nje izigameko ezike zethu kwenzeka impela okusolakala la khona laphana ukuthi igcokama lesha lizama ngakho konke ukuthi liphazamisa imicimbi yamanye amadoda. Kodwa manje sokubuhlungu mangabe sokuyilo mangabe sokwenzeka kulo laphana mangabe labahleli bemcimbi ebadecide abaculi ukuthi bangayi kulo mcimbi abakhethe ukuthi baya kumuphi. Abacela abaningi okudlubheke kanjalo laphana nensizwa uduma kahle. Wena mhlambe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba olithinda laphana umthandeni umfowamaqele kanjalo nensizwa abahleli bemcimbi laphana ekuthiwa babulala umculo kaMaskandi laphana mangabe bevimba abalandeli okanye amaciko ukuthi angayi ukuyodlala emcimbini kamthandeni umfowamaqele. Hlangane futhi ku-comment section sidingide le ndaba ngaze ukuthi uzonandaba ezihamba phambili namhlanje kwezisenkezweni. Nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi nithanda khona.